Ingane zakwethu-ke nginibingelele namukele kuzo zonke iy'ndawo la kuzofuneka khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi yo-Happy. Noma uqala ngilale channel qinisekisa ukugcina usubscribe uzothola zonke izinto engiy'postayo kuyona-ke le channel. Iy'ndaba-ke ezibuhlungu noma esilale ngazo izolo ezizokudlula-ke emhlabeni komculi-ke uZahara. Kanti-ke sekuphinde kwavela ezinye iy'ndaba zokuthi-ke wey'ngane zakwethu udlule-ke emhlabeni ngenxa-ke yophoyizini. Lezi ndaba-ke zisabalele ey'nkundleni zokuxhumana, abantu abaningi bayakhuluma ngazo, kanti sekuvele namahlebezi okuthi kuzophenywa-ke laba abagcine ukubonakala-ke nalaba bagcine kumvakashela ngasesibhedlela, ngoba kuvele ukuthi udlule emhlabeni ngenxa-ke yokudliswa uphoyizini, kanti ubevele-ke esesimeni sibucayi njengoba bekade-ke esesibhedlela. Abantu abaningi bayakhuluma ngalolu daba, kanti-ke ngamahlebezi wey'ngane zakwethu iy'ndaba lezi engaqinisekisiwe mayelana-ke namahlebezi okuthi kuzophenywa labo-ke bagcine-ke ukufika esibhedlela ngokuthi-ke udliswe ushevu. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Hlala lapha kwi-comment section, mina sengiphuma kanje.